Ndodana, ngithe angiqophe lo mlayezo ngethemba lokuthi hleze ngelinye lamalanga uyofika kuwena. Mhlawumbe uzowuthola ngisekhona kuleli zwe okanye ngiyobe sengalifulathela. Mina noma wakho saba nokungaboni ngasolinye nokwaholela ekutheni mina naye sihlukane ngokuyindlela. Wawusemncane kakhulu-ke lapho. Umama wakho-ke wabe sengincisha ithutshana lokuthi ngubone ngoba ethi uzwisa mina ubuhlungu. Impela lokho kwahlaba kwazwela enhliziyweni yami ngoba namanje kusantshontshotha. Angazi ukuthi ulala udleni, angazi nokuthi ugqokusa isibani esicathulweni. Konke lokho akusiko ukuthanda kwami kodwa kungenxa yokuthi angazi ngokuthi ukuphi la ukhona. Usuyichithile-ke iminyaka yokuphila kwakho ndodana nomama wakho okuzalayo wakutshela konke akutshelile ngami. Ngethemba-ke lokuthi awuzukungihlulela kepha-ke ngelinye lamalanga uyonginikeza ithuba lokuthi ngiyibonakalise kuwena. Yimina obhalile, ubaba wakho ndodana.